Njengoba iningi labantu lichithe usuku lukaKhisimusi ezindlini zabo, abanye ke bebehleli ezindaweni zokungcebeleka eThekwini. Nasemabhishi ke bekugcwele izivakashi. Ulwandle oluthathe umbala wesibhakabhaka nomoya wasolwandle ikhona oheha iningi labantu ukuzochitha usuku lukaKhisimusi khona. Ngaphe kwalokho iBrian ibiliboco kwenza lolu suku lube ngolukhethekile liphelele lapha eBlue Lagoon eThekwini. Njengoba bekhethe ukungabi semakhaya. Every year December ngiyeza lapha nefamily yami nabangani bami sizothandazala sizoenjoy iChristmas yethu la eDurban. So it's our family tradition sijwayele ukuyizela nje eBhishi sizoyihlalela khona ngoba kusuke kushaya umoya abantu abaningi bahlele elokishini. Abazochitha amaholiday lapha bathi abakukhumbuli nakancane ukuba semakhaya ngoba nakhona lapha zikhona ibiliboco. We also brought a lot of leeches and fruits and everything because the people from Joburg don't get to enjoy the lovely fruits from Durban. We can't leave our child choice assorted because which means there is no Christmas if there is our choice assorted. Waiting for a breadwinner to come and open it. For our favorite for Christmas this biscuits. Nabamaqembu ezepolitiki bathe ngeke basale ngaphandle kulobu bumnandi baseThekwini. This is my life and blood. I can't do without EFF. He was also saying that, hey, come on, it's during holidays, just be yourself. I said, no, I'm incomplete without EFF regalia. Amaphoyisa besiqaphe ngawokhozi isimo njengoba belikanise kuyo yonke imizila engenela kule ndawo yaseBlue Lagoon. Ezindabeni zeSABC nginguvusi Khumalo eThekwini.